What up, bafethu? It's your boy Fly Motion 7 kuleyo ndawo. What's the buzz, man? Except what a beautiful and funniest, craziest episode. Yeah, what's the buzz? What's the buzz about yonke lento enzeke ku-Durban July? What's the buzz about police brutality? Are they supposed to kick us or maybe to serve us or ex to protect us? Ah, but bakushaya ngebhuzu. What's the buzz about yonke lento yalabantu mfethu abarobha abantu kuma-tavern, even nakuma-lobola negotiations? Can you imagine? Hey, what's the buzz about umntwana uHlonipha Nzulu? Ye baba, lento ishilo, hayi, siyayibona, but asikho sure. Hayi, Mr President, hayi, safanele ukhulume, Mr President. Engathi izwe lakho liyadunguzela nje. What's going on? What's the buzz? But anyway, uthi ngiqale la. What's the buzz about the Durban July? Kuse uSomizi uqhamuka nge-triangle uphakathi, ugqoke izinto esingayi-understand. I for us, mina leya nto mfethu representa something else. Maybe mfethu mhlawumbe nale South Africa sekukhona lokho mfethu, lezi zinto zo-Illuminati or what what. Yebana. Bengitshela ukuthi phela mina i-Illuminati yase South Africa maybe izangoma neyinyanga, but all of a sudden I-Illuminati is exposed. I'm not saying u-Illuminati, but hey, ngeke mfethu that guest coming in like that with six people, six people, six triple. Hey, yeah, ivale, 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 ivale. But anyway, kuningi okwenzekile lapha. Abantu bebegqoka umsangano, abanye begqoka amaklabishi, abanye begqoka amaphepha, abanye begqoka iy'tadi. Hey, bafethu. But the team was out of this world. Akushiwo ngo phela mase kuthiwa out of this world, now usudlala unomphelo out of this world but never come back. You are supposed to be here in the world but dress up like out of this world. Anyway, I was there myself. Njengoba ningibona nje ngishaye nje nobodayi, bekumnandi ku-grand. You Gagasi FM, shout out to you. They rocked us, kumnandi. Kuningi okwenzekile mfethu, but well, if ungalibhejelanga lela hash, mina ngilibhejelile. Uma ungabhejile, mina ngibhejile, ngingawini. What's the buzz? Cela isheshe ibuye le December. Ngicela isheshe ibuye, mfethu, ngicela isheshe ibuye le mpahla le ye Durban July. Whew. I told you before, what's the buzz about lamaphoyisa fethu who are supposed to be protecting us, but all of a sudden basinika ibhuzu? What's the buzz about that? Yo, ubaba umnikazi wamaphoyisa lo be protected ubethule ethe du, only to find out ukuthi seya trenda ku Twitter, usebuya ne statement sokuthi hey, wara wara, this this, hey baba, hey, ungazodlala wena. Laba baba labayana fethu ba wrong because we don't know what's going on. But even if it's a sad story, you cannot just kick somebody like that nje mfethu, just ukuthi nje wena mfethu lapho kushayelise kabi, because I suspect mhlawumbe yona lento mfethu yasemgaqweni leyo kuthiwa yena nishayelesena kabi, inalo igama lesingisi, ngeke ngilonge ngitshela nala. But nje mfethu, noma ngabe kuthiwa laba fethu benzeni mfethu, you cannot do that. Mhlawumbe wena as a public protector, as a policeman with a rifle and public road, ukhahlela abantu kabuhlungu kanje bafethu. No, laba bafethu abamphuce nje mfethu amaphoyisa akhe amgadayo. In fact, angazi indaba noma mina yini, why even nabantu noma omama minister agriculture efanele athole ama-bodyguard? Why? Shuthi uminister ka-agriculture izorojwa amazambane, sekufanele manje bonke abantu bashaye bakhahlele emgaqweni because ushayelise kabi iminister yamazambane or iminister yama-vegetable? Kahleni bafethu, abantu ekufanele bagade siyabazi, o-finance mfethu, abantu abathe hhayi labanye abantu abakhona. Otherwise mina nje my opinion ukuthi nje mfethu ugovernment ehlise kule nto yokuthi ane ba-beef up i-protection, because abanye abantu futhi ababaqashayo abazange benziwe background check. Thothi umuntu usukele mfethu ukade minister, kanti futhi naye futhi uyayihluphekela, ufana no Fly Motion, ulalela isinkwa, afika akhahlela abantu lapha emgaqweni. Hey, wasurprise. So recently bafethu ngifunda istory ephepheni, kuthiwa enosisi bezolotsholwa ngo-25K, ne kungena igebengu, zafika mfethu zayisheqa yonke imali, aphela kanjalo amalobolo. We yabona le teni kambe lilotsholwe igebengu? What if mhlawumbe lo bhuti obezolobola ushilo ukuthi hayi, ngizofika ngimlobole lo, bese ngiyasuka futhi ngimthumela leli zothatha imali? Ah, we don't know. I'm not saying anything, but lento le isi-trend. Khona abanye abafike bade besethaveni nabo baphinda futhi bangenelwa ngebhamu, barojwa. So manje ngichaza ukuthi ayisakwazi ukuthi sabantu abamnyama sibe ney'ndawo zokujabula. Yazi mfethu kubuhlungu kanjani ukubuka everything ezanywa abantu abamnyama iphelela obala, because abantu abamnyama they always besebenzisa isihluku. But the problem is the same problem ugovernment afanele ayifixe, le ndaba yoku unemployment inkulu kakhulu eSouth Africa. So ube noma ubani ebona ithuba lento iyenzeka, bavele bangene bantshontshe. But ngiyadamukela lo yasisi wami mfethu. Jesus Christ, 25,000 khona, ngazi noma ikulobolo mfethu usukuyintombi into yini mu 25. Noma mhlampe sekushoda lapho, cause khona esinye sabanye sizwe kuthiwa bashaye u-150. Hayi, umntakabanike labo-ke, but ayikho lapho mfethu. 25,000 is gone. Meni babone bafethu, batshetshe ngane abantu bafethu, sahleli laphana nginey'tshali ifuna imali yayo. Thank you. Hayi bo, what's the price? Well ke nanibonele ke upetrol usuwehlile. Buba u2 petrol khona uzowehla ngo17 cent, omunye wehla ngo23 cent, paraffin wakhona uzobe u3 cent. Yey madoda. Hey, bese kuthi udizili uzonyuka wena ngo20 cent. Base beqinisile bebezene ungenamali ugudla ngodizili. Hey, udizili uyabiza futhi, kangakaze ngitshele ukuthi udizili ubiza kanje. Azi udizili is supposed to be worship. Anyway, ayikho into ejabulisayo lapho ukuthi into yehle ngo3 cent. Hayi, come on bafethu, ukuthi yehle ngo17 cent, come on bafethu. Kodwa taxi driver ngiyazi inyukile, inyukile akithi bolove. Uthi lapho kalosenja ngiyakuzwa lapho sihlalo sebhayisekile. Hayi bo, ukuthi ngithula kuzothiwa ene ngitheni ivale mfane. Hayi bafethu, angifuni ungasho mfethu, kunento mfethu eshiwene umntwana unhlanganiso Zulu oyizinyana lesilo, uthi kwenye ingqungquthela kade kudikidwa indaba zabantu besilisa ukuthi why thina bafethu sihlezi sisenkingeni kangaka, and futhi we understand ukuthi asisebenzi, but uthi thina abantu besilisa kufanele ngempela ngempela sibanike abantu besifazane imali uma siqeda ukulala nabo. Kanti sisuke siyothenga yini? Siyabathenga yini? Because phela siwabantu esithandana nabo. Mina ngizwisisi-ke leyo nto, ngathi wazi kahle hle ukuthi ene ayikho imisebenzi, so bazoyithatha phi leyo mali? Uthi bathini phela, sagcina siboshiwe lapho, ngoba uma ungazange umnike umuntu imali ayidingayo, kusho ukuthi uyejele. Ayabiza naye kuya ku-7000. I don't even songicharge. Yeah, let me tell you, like, let's stop it. Let's stop it. U-4000. Five. U-4000 ufuna? Five. Hmm? Five. Yabona lento engishoyo, uyayizwa le mali efunele ngalo imalini? Iningi kakhulu lento bafethu. Angifuni ukuthi ngitheni, but bafethu, mina I don't think it's okay ukuthi every time uhlangana nomuntu othandana naye fanele umnike imali. Ngeke kwenzeke lona. Bese sidlani la ekhaya? Bese kugqokwane la ekhaya? Bese iy'ngane ziyakanini esikoleni? Cause ngiyanazi nani vele namasoka, ngithi noZulu ivale mfana. Anyway bafethu, uFly Motion uyatholakala ku-Instagram, Facebook, TikTok for funny videos. Otherwise you can leave a comment, uchaze na ukuthi nayo yonke lento engikhulume ngayo bafethu, ukuthi what's the buzz. Ngisheleni i-comment, ngithole ukuthi ngithini. Washa Fly Motion.